Amehla kisibuko sami dali mangibona wena bona ithemba. Alright man. I'm right. Angimnandi. Benjani isigele namanje? Hayi wena into lo sangifonile manje. Yeah, konfile bengana back. Ungayindi ngiyakho. Sesigabene nini? Sikacabanga. Uyazi musana mina nawe sizofa silahlana samandawo manje. Echuba. Echuba. Oh lo. Sechuba. Kumele phela lapho. Ekuseni khambani baba. Hayi ngiyabona mhla Friday. Baba mina akuna cash man azingikhiphele ngoba ngilapha eJardini. Kanyiwa baba. Nje noma songahlanganisa noma kwekholi inyana sithi kudisha lapho kwakho. Uyaphinya wena kholiyani kanunjani wamfana. Hey nawo lakho ndoda hayi mwana. Ufuna sithi kwehlisa lo yakena mos mina nginathi ndoda mayindawo. Baba yokale mcondvo yakho baba. Wena wena yaluza wena. Ndoda nawe yakena baba ibhiya ngiyava bathi mnanzi mara njani ndoda ngicabangele sibaba. Baba samba nawe amabhiyeni mara ukushaya wena. Mntwana hlukana nalendondwe yakho. Ndoda phela mina ngiyatithanda sibani safuna kugcina sibinzi sama ngifuna isitsotsi. Sihlale mashi yakho wena yaking april. Singaye amabhiyeni ungekho baba. Hayi phela ngisho mina nginathi mina ngi-understand nami ngi-understand ukuthi awujoli mara nginenkinga nale yakho ngajoli. Wola Mashani. Ngapha kusele. no sakhapha le out now. Oh, sengimangelo bekhaya kule. Ekuse, ekena khona ufuna ukujika khona le majideni ngibaba. Mfethu akuya stress namoto ifana ngikhatha vele. Sharp ngikubamba ekuse. Sharp. Niya, nithi nifaka phi ekuse? Ngiphusha le out ngapha. Yambona. Uhleza phusha ama out. Yeah. Ekuse nto ujola nini kani wena? Baba wume man. Khona siphi isikhoma sakho wena ukhuluma ngemjolo la. Yabona sikhoma sami. Sambe na medium, ngiyabamba. Mina bengifanele homework angifani nawe. Baba unyekele. Ngibulala ngemjolo baba. Wena ithi intombi yakho ekuse. Ungihlukanise nayo na ile nto yakhe iyalisa le. Angini ufuna kama nawe every day nambe busy nikhaphane la. Madoda ngiyakhinya futhi namanje ngakuseni ngihlanganisa inhloko madoda danibona So check noma so yowendani. baba ngijika ngala ngendasi bamba lo akabaleki ngowendani Angimele. ngiyithabise na hayi baba sala nathabise nicoce ngebafati ngabo madam ngoba sekufika mina soyalena wena. hayi indoda ngidakubamba endlini akuna stress Sharp ke nto. sharp Ya ubuye naloyo one phela ngalapha ungabuyina next. sharp baba Endot. Yeah. Skipani ngale ntwana yakho le. Ayile Uyifake bafatini man, nota ihlezi shimani lapha ekhaya nota. Ekseni menga isikoleni liyalala. Ngasa ngibona Jumisa. Indlela mninginkinga la into yakhe angisayitholi kwendakalani. Skipani kuse. Ilamalanga nje seyinokuphephuka uyohlala le ngaphasi kwemabridge angitholi kwendakalani. Phasi kuma bridge. Phasi kwelibridge nawe uyathi phasi kwelibridge akuhlali noma ngabe ngibani hlala ababhemayo. Angathi nami ukuthi kuyihlola. Siboniso lwasekhaya uhlala phasi kwebridge. Siboniswa khaya kini. Nangisayitholi yathi ngikwendakalanga nje nasesigele seyinekufika amehlabova ngitholisise nje ukuthi kwendakalani. Lokho ntona seyabhema ne. Ale yakho le vele mina sengicabanga lokho. Yayibona nje nama iyala ukuthi ngiyikhapha. Mina singathi siyehla sithi siye emabridge sodibana nayo. Neni ngoba nje yabonga ngoba vele funa siyojika emakhaya kucala. Kuse. Danke boy ne. Uright. Ngiyilungisa lendzaba ne. Uyaphi manje basamba sonke siyangale. Nje mina phela ngisho ngijayelile lo lesami Ngicela lento yakho wena, ngicela lento yakho. Abavivo malume bakho. Oye. Elakasiza ukudlonya kasiyashaya. Sengicela abavivo malume bakho. Thabise khambani baba bizingani lapha Sibale ngizamafuna ulethu la sibale. Ayindoda ufuna network ukubona khona lapha. angikini baba sithi ngicheck Ashinota kuTelkom akunanex la. sithi ngicheck baba checkele baba umuntu uthi angifuni yini manje nawo ngibuka kabi Siboniso siyabhema. Siyabhema futhi. nangaqala Siboniso siyabhema futhi. baba wume man hawu Ayindoda. Ekseni uphuma la khaya uthi yakho wena. esigila obvious Esikoleni. yeah Sesikoleni lapha phasi kwebridge ukhuqa khona isawa nabangani bakho. baba ke awuyekele ukukhuluma into lengayati mina baba hawu kanini Wathi ungenda siduphunga wena. Wathi ungenda siduphunga wena. Yini engayadi?
yini engayathi ukuthi wena uhuca nensango phasi kwebridge lapha nemangani bakho Parcel Bridge yathi kunqono kabi kuhlale Parcel Bridge ngihucele nsango nekuhlala khayini la khaya kithi ya la khaya kithi la khayini anginono give comfortable ehlala khona uyacelela siboniswa kambani manje ucela kudla lekhaya time ngeke ya usho kahle time manje wathi ukhuluma le dodo loyikhulumayo kunqono kabi nekuhlala khayini yini engcono ukuthi uhucele nensango phasi kwebridge kungcono lokho babona indaba awathi time ukuthi linekwendani time lengifanisana old lady mina yabo lento luyibhemayo uyekele lento luyibhemayo yeka lento luyibhemayo yekela lento luyibhemayo hawu ufuna bakufanise nabantu bomntwana bani wena indaba wena wathi ukuthi time lize lithi manje mina ngilikhumbuta old lady right lokho ku endoda yekela le dodo ibhemayo ubhiza ubhemana letinto longatati manje ubuka sokwenzekalani indaba wena ulikeni time ukuthi lendani mani ngekho la ndlini sele soyi2 indaba wena ukeni ukuthi khambani la ndlini awume manje ufana maka la awume kuyahlekisa kuwe manje ufana maka la khaya ngimi obvious manje man wena indaba ukeni ukuthi time lendani ngekho la sele soyi2 time mkhulu Thabisi. Mdala buka sakhuluma ngawo manje Hey mina ngiphathwa sengifikile. hayi umkhulu Ya madodana elanga liyashisa mani madodana hayi ya mani ngifuna mani uye ungiyele lapha kuvulakazi ngoba ngidlule lapha wathi ama black label uqeda wafaka ifridge ya ngicela uye lapha kwesengikhulumile naye ne just mathathu mani ngikhiphile ukushisa mani yini yashisa ndoda hayi anginankinga time wavele ngisafuna ukukhuluma nomfana nje sanihamba naye indlela ndodana wena hamba uyiwani akasale lo mncane le kavulakazi lo mdala le nzasi le ya uyekele lo baba sikhuluma mangibuya ne shaba yeah wakami lapho sathana awuthembalelo mina wasifundela baba ngakhuluma lutho ukuba ngafikanga ngesikhathi baba ngakhuluma lutho nasi nawo uyazi la ukuthi mangubheka mfana wami umkhumbuzo nyoko angisho nawe uyakwazi lo baba ngiyaxolisa ngiyekele baba ngiyaxolisa baba Mina ngikule nzima mina ngikule buhlungu ay mina ngikule ngizama ay lokhu makuhlangani ye mina ngikule nzima Eksekambani wayehlele phansi ulikele sisters lisebenza la ngikhathele baba kulokathi kona lo kangini kulokathi kona sukume man sukume ekselanga liyashisa mama uyekela sister lisebenza liyi1 la Yeah, phela ngitshela. baba ngikhathele Ebhodi yekela lo muntu mani yambona wakafuna. hayi sisters usebenza kanjani bhuta khona la wena uwasha ndisha ngini angithi ngulo washa ndisha ukhamiseleni nawe baba nawe ungasipana masikane skipana nawufuna ukusipana sipana wena yakhinya ulungise la unibhiza ukhamisile la wena yakhinya wena Bandekhombana ngami akolula ukuhlanganisa impilo fasting akolula mina ngikule bantu bemnyanya kule bantu let's la sisters wena yakhinya nisebenza njani la ngalishonile lishonile inyama manje kunini la bhiza ukusebenza njani Ebhodi cha khona nani shame. kambani sisters right Udokotela bafonela itolo yakhe. bathini manje Bathi ba discharge amali. sewunayo imali yakuniketa sister lijikele hosi sisters kudingeka malini so umbuka so Cabanga 200 rand ngaba right. yo imali engaka gosh time alithini baba uligcine nini not yakena ukuthi time uvaleka kakhulu bambita kakhulu esipani uvahlala esipani le eish amadoda mina ngiyabheda ke mangina next kumele sifonele litime hey dofuna simtshele sicela ukuthi mara uthe ubuya nini ku ngikhohliwe akazange ngikhulume naye Ngathi utawubuya kusasa yathi naye. hayi shothi sicela kuwe soba ngcono nakunjalo Yeah. Alright, azingishiye mina ngifuna ukupheka ngale. akunankinga sisters akunankinga baba shonile asiyekele sito sebenza kusasa ya maruyekele kusebenzisa sisters so ndo Yeah, wena njalo uhleli ngivile. cabanga lo mntwana uyaharika la wena uhleli phasi ukhamisile
Alingisothele la. Alingisothele la. Sibonisa ngiqolete nomukha Sibonisa. Yabana muka lokunika wona la. Sibonisa. Akusisinqumo lesiright uthi ungatibulala Sibonisa. Tshela ngesinqumo wena. Wathini ngithatha isinqumo? Mara Sibonisa. Yakuthatha. Sothela ngaqisha nawo. Sibonisa. Ini zathi singeke ukuthi uzobulale baba Sibonisa. Ufuna ngwata ngisho. Lecha lo ibita baba wakho. Kakaki ngizamakhuluma nawe ngayo. Sibonisa. Sowazobulale baba Sibonisa. Lecha. Sibonisa uzisalela bani ngikhamu umbulala baba. Nangala ufuna ukubulala Sibonisa. Yabona ukubhema lohlala umfuka ngakho. Ngiyo lentsha. Ngeke ngazingabhema. Unini Sibonisa bakukhoda ngibhema la ekhaya. Ngoba ngizama ukukhohlwa tinto lengiyenta tona lentsha le. Zama ukukhohlwa. Konke lokho lebe ngiyenta kona. Zabona wathi. Ngicela uthi uhlise lo mukha Sibonisa ngicela. Susa umukha Sibonisa. Amukho nto ususa ngakuthaka. Vele ngimbulele. Ngakutshela usele ukubhemisango. Lebe nsango longifuka ngayo. Ngibhema ngenxa yakhe lo baba wakho lo. Ngizama ukukhohlwa yonke into la yendawo. Nangibhemela nsango. Ngiyakhohlwa kodwa ngenta yona. Nangine parcel bridge. Ngiva ngiphephile. Ngiyakho kuleli bhubezi leli baba wakho. Sibonisa. Wazumkwazi ngathuye umukha Sibonisa. Yabona uthi umukho lokhuluma ngawo. Ngane. Nalokhu la madiphenzele. Sibonisa. Sibonisa. Uchaza kuthini umsebaba bekalale nawe Sibonisa. Wena nini ngitshela ngendingatha wayo. Nini ngitshela ukuthi le njengifanisana neOled. Uhleke wena ha? Sibonisa. Uchaza kuthini usibaba bekalale nawe Sibonisa. Akusingendele ngicabanga Sibonisa ngini. Akusingendele ngicabanga Sibonisa. Awupitsa nenzaba lemicabango yakho wena man. Uprofa njani? Lesha. Thabiso lesha le. Ngiyikwaze ngayiphinzelela. Ngoba nayo. Benala nami. Itiphinzelela kaningi. Bekadlwengula lo baba wakho wena manje. Zama khuluma nawe njengabhuti wami lomtsalo. Yikho into longisita ngayo. Okay bhuti wami. Ngixolisa ngizakuthemba. Kepha bongekho lula ukuthi ngithembe ukuthi baba uyakulengula Sibonisa. Angifuni kuboshwa mina. Njengoba ngidlwengula. Okay. Ukuthi bulala Sibonisa angeke sikulungise into Sibonisa. Yikho into letolunga. Already umonakalo wakhekile Sibonisa. Angitsheli ngemonakalo. Impilo yami yonakele ngenxa yalentsha. Impilo yami imonakalo ngenxa yalentsha Thabisa. Ngoba ngifuni kuboshwa mina. Yini uyasho ukuthi ngibulale baba wakho? Bayinto boshwa mina. Sibonisa ukuthi asitobosha man. Okay. Timbo. Okay. Okay, ntombi plan ukuthi sena njani kepha Sibonisa ngiyathembisa ukuthi asitobosha. Abafuni ngiyetshele mina. Okay. Asithe sidumbu samba sohlahlela lapha emthwana emfuleni. Makumele ukuthi kuboshwe umuntu Sibonisa nginento ejele. Kepha ngiyathembisa Sibonisa ukuthi kude umuntu obosha. Tathatha igqoke ingane. Akunankinga Sibonisa uthi uyogeza, ulungise umuntu khipha onke abafana ngapha ngisibuye baba. Makumele ukuboshwa. Wena uvile ukuthi bathi Valentine uphendile futhi upregnant. Viye futhi usiphat omunye umntwana ke ngikuthi. Sala ngitshela ngaye loyo. Uthi bambele inqosi futhi. Phezulu abantwana bakabangaka Amakhayoni. Yo. Naye wena. Sala ngisho ngaye mina. Ngithuke. Futhi nalo mama wakho uyasogola yo. Lana labangikhala makudlule bathini yena? Ha? Hayi ngomntwana naye. Wakunini ngitshaka ukuthi kwenzekani? Nini ngitshaka ukuthi kwenzekani? Nanti ngingafuni ukungilalela. Buya ukuphuma esibumbu ngenxa yakho. Mina ngifuni iboshwa baba. Funi ngiyejele. Tozama iplan ngathi sizozini kepha noma into sibengibheme kakhulu ngathi into zini Sibonisa kepha ngicela ukuthi unede umukha Sibonisa. Angifuni ngiyetshele mina.
Ngikuthembisa ukuthi uma kumele kuboshwe umuntu Sibonisa ngibuke. Uma kumele ukuthi kunemuntu kumele aboshwe ayetshela. Sibonisa ungayi ejele fona Sibonisa. Angifuni kuboshwa mina. Sibonisa ngithi ngitoya ejele fona uma kumele ukuthi kuboshwe. Sibonisa. Ngiyakuva. Ngicela ukuthi ucine. Make masifutha ukuthi kwendekele mangafika make ukuthi kwendekele ngabaphi. What next? Ngiyeva Sibonisa. Okay, azame ugeze uthathe lesidumbu Sibonisa usilahla emthwalo before noma bomakhelwane basibona ngaphandle. Wena uma uvugeza ususe yonke lenkadi. Ndoba ngilungisa la ngikhipha fingerprints konke. Hamba. Ngicela ukuthi ucine le. Cinisele ba ungabonakali imali mafika la ngakhanza so. Phakathi ngizangimbulala tonotako leta ngeke tonotako leta ufele tonotako angifuna usibhema sango wena uyabulala abafana abasibamba inkunzi laba tiphetho tabo bonke tikhambe namashe akafe usolelwa njani lobulalayo angifuna usibhema sango wena uyabulala wena lobulalako uyabulawa yiba labafana abasibamba inkunzi la akabulawe phansi akabulawe akashiswe akakhuphiswe nokuyacelela ngithi msebenzi ngombulali lona ngithi siphetho sakho ke lesi sekugcineni kwako konke lokho namuhla siphetho sakho lesi fanele ufe wena fanele ufe yifa fanele ufe wena siphetho sakho lesi Sibonisa ukhulume mfethu Sibonisa man ngiyacela ukhulume jezele le Sibonisa tonotako ufuna ujezele lethu wena tonotako unujezele unujezele tonotako katsaka sekugcina le katsaka sekugcina lesi sekuphelele kuphila emhlabeni sekuphelele kuphila emhlabeni kuphelele kuphila emhlabeni akusekho konke lobo ukwenda sekuphelile manje phele konke lobo ukwenda manje phele konke lobo ukwenda manje wena sewuyafa ngibulala isikhathi sakho sekugcina leswange siphetho sakho konke lesi ukuthi wena egcineni funa uhambe ngale ndlela ohambisela labanye ngayo Siphetho sahamba kwakho lesi ngoba ukuthi into ohamba njani abahambisela abanye kufa ngiko lokho kufa ngiko lokho siphetho tonotako umuntu kufanele jezele tonotako le asikwathi ukucolela wona wabacolela kathi ubabulala angangibulali wena wabacolela yini ngeke sikiyekele siphetho sakho lesi akashe phakathi siphetho sakho Unawusela na petrol bo asele ufe. Angithi wena uyabulala wena Akashe fanele ufe nawe siphetho sakho lesi namhla siphetho sakho lesi siyakushisa wena namuhla siyakushisa ngokufuna sitabuye sokwende futhi lokhu siyakushisa ngifuna ukumbona asifuna ukumbona lo akashe uyasha namuhla uyasha namhla siphetho sakho lesi siyakushisa siyakushisa ngokufuna sitabuye sokwende siphetho sakho lesi siyakushisa
ngane zami tazazi lutho baba ithethelele ingane zabo tazazi lutho What? Sibonisa, awubona ukuthi imali uyaqhamuka. Suka. Usuka endleleni wena ngifuna ukungena la. Hawu. Ngicela nimi. Seyini manje? Khona sabla ngime nginitshele yona. Kondakeni, khuluma phela manje. Akusilula njengoba niqabanga. Ngithabiso manje. Thabiso wendena ukhuluma Thabiso manje. Thabiso yena. Thabiso. Ubulawa emphakathi. Wena usitshele yonke indzaba wena. Bekhona manje. Hayi bobhizi ngane amanyawo zakho lawo. Lala Usitshele yonke indzaba wena. Ngiyantshela. Kwenzakaleni? Umphakathi ushise Thabiso Nomsa. Yini lekumele ngikutshele yona? Yini lekumele ngikutshele yona? Hayi wena. Bobhizi ngane nyawo uphe yakho la. Ngiyaxoxa ke namuntu uyangiva. Uyahamba yaphela la kami. Phula sesi, phula sawungena endlini. Singimle ngishise Thabiso manje. Wenze njani? Bowuphi umntwana baze bamshisa? Akusiphutha lami. Uyati yena wendeni. Wendeni? Ayivuka izinto ezoyazi ngoba ubhizi ngane amanyawo zakho nalawo makusanga akho la. Thabiso yena make yena ubulale ba. Nkosi yami. Ngabe ngangenelwa yini endlini Nkosi yami? Akusiphutha lami. Ngizamile kubalamula. Ngithulekile. Hayi. Sukuma sesiyongena endlini siyobona umonakalo. Sukuma. Icala lami angilazi icala lami kungani konke okubuhlungu kungami inhliziyo ihlala ibalisa imihla namalanga umphefumulo usufisa ukungishiya ngiwusoli nami bengingase ngithola ithuba ngingayishiya ngiyaphila njengoba ngisabala nabaphilayo empeleni sekuyiminyaka ngangcwatshwa abangaziyo bayifunda ivaliwe. Mina ngikule nzima, mina ngikule buhlungu, ay mina ngikule ngizama, ay lokhu makuhlangani, yeah mina ngikule nzima, mina ngikule buhlungu, mina ngikule ngizama. Lokhu makuhlangana mina ngikule bantu benginyanya kule bantu bengihleba kule bantu bengihlupha kule bantu bengiceka akolula akolula mina ngikule bantu benginyanya kule bantu bengihleba kule bantu bengihlupha uNkulunkulu uyabathanda ba. Batha mina maye. mina ngikule
bantu benginyanya, kule bantu bengihleba, kule bantu bengihlupha, kule bantu bengiceka. Akolula, akolula, uhlanganisa impilo phakathi. Akolula, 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 uhlanganisa impilo phakathi. Akolula, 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 uhlanganisa impilo phakathi. Ekse khamba la. Oh la boy next. Uyifa. La shop. Hayi ngiyobisa ngani ngani? Khwale ngiphuthumako lapha. Awulalela imali ngani futhi mangikhamba ngala top yaba. Ngibamba le top ukuthi manje kunesitolo esiphumile ngale bathi angathi bathi babo wakho ushaya ibracket wakho matanyule into le kanjalo nje so. Baba ukhuluma ngani wena? Ngikhuluma le store andoti indaba igcwele ngalana kuthiwa lapha kwakho nje boma chocolate box in andlali vele niyadlana. Baba na ungathi ukuthi ufuna kuthini ngeke lengivale. Manje awuyimi awungitshele nawe wena na bracket wakho nibana balotha amavele lesibuya kombeka boma last week. Abani mfowethu yamake lo. No wonder mos ukushaya matanyule. No batanyulani wena? Vele lapha kwakho ndlala boma presana ndlali nje vele. Baba ukhuluma ngani? Niyadlana ni lunch lapha endlini. Baba ukhuluma ngani? Sekavile ukuthi le weekend besikhipha kanjani? Sidinga remix le weekend angithola. Usho kanje? Ngiyakutshela uyibonile leyangane leya store kodwa naleyana. Lo Pawupete lo. Lo yalomhlophe lo. Andoda laba sihamba nabo enkandla next week ba. Netubhede nafana leza ingane baba la ngathi amaslay queen onke la wangishaya ngishiya flat Usho ukuthi bebashanyela ipocket nje. Ukuthanda abafazi yabo sijejana sikwenzani mfana? Ngiyabheda manje. Mara ngiyathi nala kimi. Khambani. Unomala ngiyakhala lapha endlini manje ngidinga cash fast. Khuleka ngaze ngakhumbula khuleka uCrown zohlanganisa noma nini. Indaba ibhoza ntwana yami ikhiphe inumber ithi ifuna 10 wematrans mfana. Siyabangeluma ke manje. Siyabangena mfana. Shale 10 wematrans phezukwabo. Anizongisiza ukuthi ngikhulise cash lena. Na kanjani uthi ufuna Friday kusho ukuthi weekend siyobe sibangena lapha enkandla mfana. Kodwa ngathi kune jive utwana. Ijive yani manje le? Le ntwana manje kambe bathu bani le manje? Ukhuluma ikhumbule le ntwana manje ya adopta isayima lakho manje. Le ayafahlaka. Baba lithema likake li-adopt uringa ngani baba? Edladleni baba ngimi ngithabiso nginomsa then edladleni bekana eceleni bekana leli hlahla lakhe lelibheda kwanele ntwana yakhe incanyayo untokozo. Hayi man. Bani? Ntokozo. Mina ka uyena le ntwana man into wenze ntokozo wena. Around le ntwana man. Lentsha le ila around le ntwana ngathi shane sister lakho futhi ngithola. Lenje ufuna kuqishwa le. Lenje ufuna kufa le. Mina ngathi bangifunani labantu laba yani. Ayabheda man. Baba ngikeni bangifunani labantu laba. First kwaba ithama lakhe nyalo nguye kanti bangifunani labantu laba. Baba sicishele nje. Ngafuna siyicishe dana into ngiyithola izolo le ndaba yangithola. Baba uyigcine nini yona lentsha wena la roundini mayiphephukile. Ngithola izolo man le ntwana le ngiyibonile futhi ngamehla ami lapha. Ubonaphi baba? Izolo ngitshela ngamachimbosi e-store lapha ngathi ngithi nakhona nangivela ngale konini ngibathola vele bangicebelekile lapha bashaya upicnic so uyangithola. Sasilenje izofa le izofa le nje ngizoyicisha le. Yabo Ntokozo mele baba pause indaba ye number sigijimise nayo inja nayi. Sigijimise nayo inja then siyayicisha siqhubeka nespan uthini lapha. Akhuleka ntandana. Ekuse futhi asifake manje so checka lenje. Siyasifaka manje sombuka.
Don! Yini baba? Bangisabile baba. Yini mna? No. Bangisabile baba. No, ngibona bakule matim na. Lama imachita ngala tso. Madam na kashe mna. Sambe clinic mna kashe. Madam na. Uyabona nje athi chisiboy mna ka manje. Eish. Madam na. Uyabona ke chisiboy mna. Eish. Ngobona nje uthi mna. Angibadi baba lethi. Mna kuthuma mna. Nakasafika nyane mna. Safika nyane mna. Hii man. Mna man fresh. Mna. Amehla isibuko sami dali mangibona wena kubona ithemba awunhlalo mina vele ngiyakuthanda noma uthando lethu belingabaza amntana umuntu mina ngizokushada bathi ngizokuthanda ngokuphelele angisho kuwe vele ngizikhethele mina ngizokuthanda ngokuphelele angisho kuwe vele ngizikhethele bathi ngizokuthanda ngokuphelele angisho kuwe vele ngizikhethele mina ngizokuthanda ngokuphelele. Sithando sami. Yes my love. I think netinto bayithi mnanzi njani? Kithini khona waseLondon? Phela ngolesithathu bengeka dokotela. Athini ondle bekhanyelanga sithando sami. Bangitshela ukuthi ngisikhulelwe. Yo. Sho kuthi mina Italian sengizona Italian encane. Yebo sithando sami. Yo, athi muzi. Yo, endiyakhaba. Namsufunani la? Wena ufuna la ye? Wena sahloniphi wena? Ngizaba sonke isikhathi ngifuna umoshala thini for ye? Exercise egadeni. Exercise egadeni. Angifuni. Exercise egadeni. Kusekhambani wena uchunana le yasedadeni? Bafethu ngumashali bafethu. Uchunana le yasedadeni. Sathanzana mfethu. Wazini ngothando wena? Ngithanda mfethu. Wazini ngothando wena? Ngiyamthanda bafethu. Kusasicishe le nje. Bafethu. Bafethu. Challenge. Lebhuti miyekele bhuti hayi miyekeleni. Chakuzoyicisha la. Uyathanda nesekhaya wena. Uyathanda. Chakuzoyicisha la. Cishe lentsha. Sengicishe lentsha. Mani ngizophatha mfethu. Challenge. Ngizophatha. Baba ngiyekele cishe lentsha. Baba ngiyekele cishe lentsha. Ngizophatha mfethu. Challenge. Baba ngiyekele. Baba ngiyekele cishe lentsha. Uzophatha. Baba ngiyekele. Mina ngikule nzima, mina ngikule buhlungu. Bona ikhaleta fresh ngizoyahlala. Manje nginayintwana bengihamba nayo. Phoza ngitshelile man general ne phoza ngitshelile man le out. Ngikule buhlungu. Ay mina ngikule ngizama. Ay lokhu makuhlangani. Hey mina ngikule nzima. Mina ngikule buhlungu. Mina ngikule ngizama. Ay lokhu makuhlangani. Hola machita. Jenel. Tandaza wena. Siphathe present. Siphathe present. Machita. Trans Jenel. Ngibona manje. Akolula uhlanga
akolula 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 uhlanganisa impilo phakathi akolula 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 uhlanganisa impilo phakathi kulempatha mina ngikulelungu shokuthi manje general besimasha ngala ngephezulu yabona umshishi lo bekubhizi kupenyula lo mntwana sendlini yabona General system Asgem sister la kuma abiyanya kanye. Kaywan. Eksawona uthola inombolo mfethu. Yazi mthathe inombolo mfethu. Yesisumoya general. Ngcono ukupodisa wena. Yesisumoya general intwana yami yena. Ngipodisa manje. General. Ngipodisa manje. Yesisumoya general. Yesisumoya. Ntoni yaje. Nenza amasimba general. Wanenza amasimba. Mna mna kayahlula ematoyini mna bafu ngivimela abanye bafana la bakule bafana bomna angibadi bahamba ngepolo lemnyama bakuvima nje bafunana kuwe nje mna angibadi bathina bavele lapha yaba sebangibamba inkunzi babamba inkunzi mna ba bakhetheleni mna bathethe ifoni ba hayi wena mna bakhethe ifoni yakho mna bathethe ifoni bakhethe ifoni mna bathethe ifoni mna yini mara le ngibonako le kuba le mna yini mna le bafu sengigodliwe ngiyabona yakho mara mna ngithemba nje ukuthi mshuthi mayo limatela abanye bafana la mna mshuthi mayo mara ifoni yakho mshuthi mayo uthi bayithethe mara nayi khona le foni yakho mna le awuphindi ithoya uyeva mna le abafungeni mna khona nje kokucala nje mna mshuthi mayo shothi mina ngimosha ipetrol amahala nje ngakumisa mshuthi mayo le clinic mna ngiyaxolisa nanto khona ke ngamine so kuyengimane ngahlala nje ngakekela wafa lapha musi mna abafungasho so mara ngiyayiboma mna mara unyengela mara mna wakho mara bafu ngiyaxolisa ende futhi into uyekele futhi mna unikele ugcoba kiss boy bakho nje mna uyeke nje uyajabula nje nawo so wena mna angijabuli mara bese ngicokani ba ebafu nyalo so ngidama nyalo bafu abafunga ngeke besigebengu mina ebafu mna ngathi unhlanyisa mna ke wena mshuthi manyalo kuse ujabela sami isigini mna angithi ngishayisana abafunga ngeke besigebengu mna uva ngami la mna ya ngumufuna ngikushaya nje mna ngeke ngiyaxolisa bafu ngiyaxolisa ebafu nyalo uva ngami usami isigini nyalo so intandane eva nyalo ya uyeva bafu yabo andikhekhele mashi lakho bafu ngicwa nje kiss boy bakho nje bangincinci mshuthi manje tinothi khona nje lapha drop intini engakhulu ukuthi manje umbeleka tshise nje lapha uyibamba ya ngitho ngishayisana ngiyakubamba ende futhi asifike nalendlini namnaka ke mshuthi manje athini lapho uyaqina nje mina kuba isoda nje ungasoliphiza utefa ngathi ugenyana nje kusuyayibamba namnaka alright uma already mshuthi manje ngifuna kubona nje already nawe uyamkena nje already ukuthi mshuthi manje unjani nawe angeke ngibone kululeka umfihlelo ufuna uqine nje le bafu ube lisoda nyalo solisoda nyalo labafala uma mshuthi manje namnaka sitobathole yeva mna ende lapho ngobe senginawe mna so bathola bavoma imoto ibhaleji angisho ibhaleji P angishiyatiwa nguwe le moto alright kahle bafuyini ngingakho kahle mna okay so bathola bafu so bathola kahle mshuthi mayini ngingakho mna kude ba hayi mna mshuthi bahlele mashi lakho labafana so bathola lapho nengelo mara mna ngicelekele ndo yakho mna kanya uyanyenga nyala mshuthi bakhethe nefoni futhi nakhona mara ifoni yakho nayi ngiphinze bafu le foni yaphindze ithole mna kana ngiyaxolisa uyeva mna ya
phinda uyithole phone yakho lenyana uva ngesami isiginci nyalo la ngikhona khona ukhona angithi nayo yasibonela kulesikhathi esiphila kisi umonakalo kuphela uyazi ukushintsha komthetho emsansi kumosha izinto eningi awunawusule vakalo kokhala abantu abaningi anake hlala iphokile mfethu ngicela ungangijaji namuengasethe ekuseni mfethu ufuke ngivaye ngihambe ngiyophanda kulesikhathi sanamhlanje noma uMCCV asebafuna nemali bafethu ngicela nisibheke emzansi igcwele umonakalo yonke into ifuna imali umonakalo kuphela umonakalo kuphela umonakalo kuphela umonakalo kuphela umonakalo kuphela umonakalo kuphela ma Zipi mfethu. Balekani mfethu. Mfethu shayisana nabona baba ngalethu. Bandalo nanganye mfethu nembulo ngaphansi kweflame. Hayi wena mfethu. Mfethu ibikade njani mfethu? Ikari mfethu. Ikari phezulu ile lamanje. Ngiyabona ukuthi intela ngashayisana manje mfethu manje ibikade mfethu. Ibikade mfethu. Wena ibikade mfethu. Phezulu ile mfethu mfethu. Ibikade mfethu. Ibikade. Mfethu ibikade mfethu. Ayikhomile lamanje. Ayikole kibo mfethu mashibo mfethu mashibo Mas estamos aqui hoje, baixinho, viu? Ai, tô vendo, Mama, yebo sisi. Ngiyambona yena lo sifonisa uyangishaya. Ubhizi angishaya nalo mngane wakho lomnyama ngalele park. Shayelani le njembi leni? Ungithole neboyfriend yami ngale uyangishaya mama. Uhlanyiswa kuleni song nalo nyawo zayibhemako yazi. Ayidlanisa vele mama. Kanye kumbizela amaphoyisa bayamthatha masishane ushawana nje. Ngamqosha uhlala lo maphayipini lo muntu lo. Sikhathele nguye mina. Akuze nento ayenzako la ndini. Into ayaziwa lo khukana ngalale nyawo yakhe. Hayi uyahamba vele. Uyahamba. Bantwana litholile lentsha yawe namshishi wena yawe namshishi wena yefutsa ibali yabo namshishi wena yawe namshishi ibali yafutsa khuluma manje ibali yabo yawe yafutsa khuluma manje ibali yabo mbuleleni ibali yabo namshishi wena ibali yabo namshishi wena manje yefutsa kwani khuluma ibali yabo yawe namshishi ibali yabo manje Aja kipaliam. Uyafana mutepa mfethu. Uyafana mutepa na sisi. Uyafana mutepa. Waringana bossa man wena. Wona ntona yamazini. Endele koso uyipandishe le mfethu sele. Endele koso uyipandishe le mfethu sele. Yebo mfethu. Mfethu endele koso uyipandishe manje uhlanyisa manje. Manje koso uyipandishe manje mfethu sele. Onke tsele mnonyo lapha. Endele koso uyipandishe mimi mfethu. Endele koso uyipandishe le mfethu sele. Imisa ngematoli kebem. Imisa ngematoli. Vuka wena. Bekishalela lomshishi lo.
Lentwana ngathi sidlala ngasi bosa ngiyakutshela man. Lentwana ngasi yakhinya blind. Into lamalanga isabonakala man yaka bosa. Kumbe hamba nali yamishisha ngitholisisa straight phela. General, ngithi ngihamba ngala ngasemfuleni. Khona mkosko unamshishi man. Hadi general. Ngiyaba ngithi ngihamba ngala ngasemfuleni general. Ngithola intona yakho kwenzakalani man. Intona yakho bayibhodisa ngalamfuleni. General. Senzo bambabhatisile lapho lama awuthanga lawa general. Ngathi utomhlanyisa ndoda general asigcwale ngawo labantu. Lengabe kuyisosha lela bosa man nanti ngiyabheka nje. Asengibo. Mara ntona niyabhula phambi kwakho. Yibo. Abantu bebathelekile bebahloma bazingovo. Awusisotsha nawe man. General bengeke athekayiwa. Man awusisotsha phela. Kanjani general moza kanje? Awusisotsha phela. Chief general sambe. Yibo. Uphunto kuzina umntana ngathi udla amazambane ashisayo. Uzina qhamuka. Washibolobo mfethu CK. Ngomabhalweni ebusweni. Amfethu jama. Oh, correct mfethu T. Uma bokoboko. Bafethu uthi mayutanda yakamanye amasimba bafowethu. Ziphi mfethu ziphi. Chobo masinini ngithi ngikhipha uQueen mfethu ngimisa ngale park mfowethu. Eish. Yes. Ashayisana nalemishishi mfethu ngale 2 mfowethu. Cala man. Bese mfethu ngiphanda imbawula ngikhakele ngenza wonke lamasimba. Sho manje into engibasela kiwalo na bro yami. Ziphi. Awuthitha amathathu ungikhaba lamachita ne. Acanzi phansi mfowethu. Ayiso lezo mfethu ayibamba lento odalayo mfethu ayizolanda kanjani general mfethu. Solanda kanjani mara kutshelile ntwana ngalezi zinto zakho uzofaka le top mfethu kule piece le. Nami ngithi ngijabulisa uQueen waseLondon mfowethu. Ayicaba kanjani lo itrans uhambe nobhoza? Ekufethu ubhoza bengekho mfowethu man. Kanjani ngoba nimathe nolwimi nje yami? Indaba sinobhoza maneshi. Mfethu angazi ukuthi ngakuchazela ngithini indaba yami nobhoza. Chaza mfethu. Ubhoza sinaye siso mfowethu. Manje since kwenzeka lamamomishi mfowethu sinabhoza sisafilani mfowethu. Mfethu mina ngithi ayiqale kule mishishi ushuthi mayi mfethu. Futhi angeke uyikhiphe inombolo ibhoza ingekho. Yiso le. Khale sikabhoza laba mfowethu. Asimele ubhoza buya sikhiphe inombolo sidale ebolopho. Shawu mayi. Awusipakalashi. Sezikwa. Ngifila wena Brian. Awujami isikhathi. Shawu mayi mina ngifala wena Brian. Etsukile mfethu laba. Bafethu asabenza ufuna ibhoza. Sonke bezo yakini. Egcwala mfethu. Asazobona labo. Umonakalo yonke ifuna imali. Umonakalo kuphela. Umonakalo kuphela. Buto wakhe njani marabafo? Marabafo, mshukmaye, sebuto wakhe njani. Ngeke ngitakuqonga ngathi umbonile nje. Buto wakhe njani mafethu. Kabuko leni kunjani noma oversize. Baba, into yakufanele mshukmaye, utshela ngini mshukmaye, into yakufanele bafethu. Ngeke ngitakuqonga bonini nje ku peace point nje. Angivani ngithi inafuna ukukosa ukhipha kufanele amehlele. Uyeva yini? Ya ngiyebo. Chutma kosa ukukhipha into okufana amehlele mfethu. Nekusasa chutma nasembini mfethu. Into yakuzokhipha mfethu sithi asesele phansi la mfethu. Into yakuzokhipha kusasa ekusenge ukukhipha. Bafowethu, yekho amadamana kule. Zithinda mfethu kontantana. Mfethu ngiyokholektha le package mfowethu. Hayi namfoza akubombi nje namshishi. Mfethu konke kucorrect Brian. Correct. Abantu next aphuka kusasa mfethu ayibopha sesigeke indaba nayo mfethu yazini mfethu athi ngifuna lesifo sakho mfethu kahle kahle mfethu ayibamba. Mfethu mayindaba yeQueen.
ndoda mfethu lesifebe sakho safuneka la hontshi la ntantana yibamba mfethu ekusela sokumasheni kalufuni ithi kwala khumbula bokuphezulu amshuthu maye fele taxi yami mfethu ekusela ayakhumbula ngiyangezwe lesifebe lapha bekazwakela ngiyibamba ukulo lesifebe ukuthi sifuneka la hontshi la mfethu ekusela ishwa kwakhe swadle mfethu swakhe swadle masimba mfethu ayibamba kanjalo mfethu ekusela indawo spot man ulanda angena lapho spot ngena lapho spot mina mfethu ekusela ish mfethu shaman uthini baba kuthi mangifunele sifebe la mne baba kuseyibamba angekuva baba yini kodwa lenye indlela besingenda ngayo mhlawumbe sifebe sitholakale mara nje hayi ngelidaba ebaba awungitshela masimba la kokucala bathatha itaxi yami labantu bokudlala mfethu ayibamba lesifebe siyafuneka la ebaba mfethu wena uva ngami mfethu angisho mfethu ekusela yes ebaba siyafuneka lesifebe la mfethu ekusela mfethu yakuna webamba mfethu ubhoza lami uthi lakhe lokugcina mfethu okumanje enhle yazini bukandlela yazini ngaso lesibisebudeni lesifebe mshuthu maye kusasa kosela isilande egwalayo ngekho kosela isilande lesifebe njasana nami uzosithola isifebe ungawadi bhoza lami yes egcwalayo ngentwana yami mfethu ekusela mshuthu maye baphezulu itaxi mfethu ayibamba wena mshuthu maye ufila njalo baphezulu yale taxi Shona naba nami baselekile wona beyibamba nje mashela mfethu ekusela beyibamba ngibulawa stress mina kahle kahle mfethu ekusela wena uta mfethu no abhoza lami njengoba usikhiphile inombolo mfethu ngizodala utheke ngawari uzomshayisisa Brian egcolayo mfethu khatha mshuma ngishayisela khonje kahle kahle la ibamba kanjalo kepemu ayibamba mfethu kosekalandike la agcwala la khonje la beyibamba oral bhoza lami egcwala kundeyo mfethu kusemshumane ekusela Ntozonakalani kanzi? Manishambula ngikrend indaba kanti mamazi. Manje izabubaleka so. Indaba yakhe man pantsulo malikhuzuka bese yakhathala nawo solo kuyangibamba bamba man. Eish. Okay manje inzabo ngilethe igangeni. Ngifuna solo ifresh air na man. Anto manje fresh air igangeni konakalani? Indaba man angeke understand man Nomsa. Nelanga lonke ngeke understand. Lalela la Nomsa. Mfuna lwazi Thamsa ngiyakuthanda. Noma ngathiwa kwendakalani mamazi. Nikele manje. Nomsa ngihlala ngikuthanda sithando sami. Ngifuna understand ngihlala ngikuthanda. Indaba yalo ukuthi noma ngathi ngiyakuchazela ngeke understand. Yini engeze ngi-understand kanzi la ku? Nomsa ngeke understand man. Eish. Uzo kwendakalani? Ngeke understand sithando sami. Eish. Kwendakalani man? Ndoba wazomani? Ngeke understand man. Yini engeze ngi-understand Man ngeke understand man. Eish. Ande uzo kwendakalani? Nyakaleni. Kwendakalani wena Ntokozo? Sithando sami yakho. Kwendakalani? Uqosani? Man, uyintsha wena yam. Uyintsha wena. Yini? Yathi ngakazange ngikuthanda wena uyintsha wena evo. Nyakaleni. NgoDisemba kuqala bavivo malume bakho. Oye, elakasiza ukuthi lo nyaka siyawushaya. Sengicela bavivo malume bakho. Oye, elakasiza ukuthi lo nyaka siyawushaya. Engithi mntana umuntu mina zokulethela impilo yami.
uyamkhumbula lo ma-oledi loya mani Muphi lo we-Transept Blue? yena-ke loyana lesisho samngenza ngalana Bengisinyamcisha fane. and ugeneral uthanda leza ikari mani yena angazi ukuthi uthile Manzitele kari leya. Mara wena utofela enkingeni. hayi mani Hola kusekuhambani. Baba phefumulele etulo. Skiphani nje yami, skiphani. Skiji kuhambani lapho. Madoda ngithi ngiyasuka lendlini lekwami mfethu. Yeah. Mangisuka lendlini ngithi ngiyohlola lo mjida, general no chief. Mangifika lapha ka chief mfethu, into engiyitholayo ngithola bomaphuza. Kuhambani Engavele ngabanda semthali. Kuhambani Ngabanda semthali. Maphuza? Bomaphuza. Ubathola va wena? Ngibathola le ka chief mfethu. kwenzakalani manje Uyabamba ngiyasola ukuthi ngathi bomaphuza sebayakena ukuthi ngathi ngithi sibhizi ngishilo imoto. Kanjani kunempimpi la? Ngisola ukuthi kunempimpi la. Manje namajita afahlakile namajita. Obvious bafahlakile mfethu. Ngibabone sebagibela lapha ngemuva madoda. Kanjani general fahlaka kanjani kumele ngiphushe silandzise sister ngapha. Sister kuphi? Kulesilima bathi ngishemani lapha ya. Ufuna sister wakho kushemani? Kuse lesilima nginisclaim ukuthi le GL lesicove nini kulo ntokuzini yakhe. Yes. Emadoda kunempimpi lana, Kunempimpi la kanjani? Ukene njani lo ya? Emadoda le ndoda engishemeni yangihlanyisa ntwana. Yabona le gande ufuna kumsaphaza ubucobo. Madoda sicishe ndenja namhlanje. Namhlanje ushemena ufuna ahlangane nomhlabathi. bathola insight man ezokhuluma isa ama message ukushamane lapha Kahle Ding message baba lenje siyayithelekela namuhla. Twana yami. Relax ntwana, sayifaka manje. Relax awu. Relax. Uvela iside nga left. Ngane kakhulu akusiminshini lento yalo muntu lo. Ngane kakhulu. Kodwa sebetshisa lesa. Emadoda. Yabona shemeni uyangihlanyisa. Le out kudala ngifuna lena manje. Asithole indlela madoda asingene lapha. Shambula. Funa mina la. Ugrad la mamas. Ugrad
mawubona nje. Adla kushambula. Ufila njani wena? Ufila njani mfana akhangazi insuku awungithanzi wena. Ungawazi mama. Tolenda ntwana. Khiphelana manje. Lokhipha kula Yema utsekwana msindo kanana kantsela. Awu, mfethu shamana. Yiso lapho. Yaziwe lapho yaziwe ihlale emashtapo. Ucabanga mfethu ucabanga mazodunda ekhanda umzimba yiwena. Awu ntenkini yathi mfowethu. Kanti utsekwana sifeke manje kusele. Yefethu, acabanga amasimba nowacabanga webamba nemashtapo mfethu. Yaziwe mfethu wambe resipopora mfethu kusele. Wambe resipopora mfethu kusele. Thathi iteksi yashemene. Umale wambela. Ekinga ngamfola, ngomfana omncane lo. Hawu kinga mfowami. Yiso lapha. Futhi sekona mfana omncane wena yazi ngifuna itaxi yami wena mfethu eva yini. Futhi sekona ngibani masako namshishweni. Yena ukuthi uhlanyisa wena mfana wena. Yazini, ojela wena mshisha yazini mfethu. Ngifuna itaxi yami mfethu, ngifuna itaxi yami ngisho. Yabona mfana. Yazini ube nayo ifuli lenje yakhanye nayo la khonji la wena masaba wena. Itsigwana landa kukangabo. Nathi sifebe sakinda. Siboniso. Siboniso ubutongikhipha lana. Ituphatha uqala wena masaka. Yona masaka solafuna itaxi yami namanje. Itsigwana ke namuhla ngemashisa amathamba amhlophe. Namuhla uyafa ngathi nokuthi nomthola kuphi. Itsigwana, okay, yazini asivumelani. Yona masaka asivumelani. Uletha itaxi yami. Uletha itaxi yami mfethu. Yazi yona sipopona. Futhi sekona ngifuna itaxi yami. Itsigwana yaziyo namshishi wena mshutmaye seswakho namuhla mshutmaye umasha amathamba amhlophe. Futhi thak. Mina ngikule nzima. Mina ngikule buhlungu. Ay mina ngikule ngizama. Simbongathi ayashoda Hambani. Amadoda anatheleka nodwa u16 manje. Nangu lo phela sekasiphephuke ibanga. Okambani. Sojiqa amafoni uThonyazi ngabo Mandela evane lapha usatsha kuzicela. ngathi inteke ngilento eyishiso le. Ayisho amadoda le awuthishile ukuthi bona iyona ayifuni bomaphuza. Manje nyalo suyifaka kanjani le? Cabanga ukuthi kumele siyifake le kusestere. Indaba esestere liyakhawatheka lapha ngekhathi. Baligcinani kodwa esestere le kwethu. Akusingilo mshishi lo bathi ngishemani. Amadoda asifakeni. Cabanga ukuthi sifakeni. Akanjani? Asifakeni manje. Asifakeni manje. Kule mpata. Mina ngikule buhlungu. Kule mpata. Ngathagcwele yonke le. Agcwele yonke indawo madoda bathelekile la madoda. Manje senza njani nana? Madoda kumele sibone ukuthi yebaba wena uyaqonda lapha kuyabaphayizisa. Ngiyambona lemniphethe imporo Qala ngabo. Eksele awuthi itobaphayizisa labo batobuka yona straight then sivele masayidini baba sishona lethi nina nivele ngapha esihlahleni. Ngizoqala nganango la sihlahleni ngiyamkanuka. Nakanjani kibo madoda. Efaya kibo. Nibambe ngalathi nesibambe. Bola munyala mishishi awumcheka ukuthi ufuna nangazangela esikhohlweni. Eyiso lapho ndoda. Isafethi into. Hayi ku right. Mfithe ufuna sikhulume njengamadoda. Ngaliphi mayifethu uqhamuka mayilini.
kunini? Hayi bafethu. Sak. Bafethu ngejali. Sak. Uzositanyela. Oh bafethu ukhawathekile. Bafethu ngejali yena. Tanyele baba move. Kumele sishayele amathini. Yeah. Sakho wena, thola. Thola. Sishayele isipili. Ngipile sona. Bafethu ngejali. Bafethu. Shaman. Sister! Sister! Ungakhala sengifikile mina. Ungakhala yonke into izohamba kahle. Ungakhala. Ungakhala yonke into izohamba kahle manje. Zak, yinja. Ayishuni ndayideni. Ayishuni mfethu. Uyinja wena. Uyinja. Mfethu. Uyinja wena. Yini into boyena? Mfethu ngayishuni ndayideni. Ngiyaku-understand. Awukateli ukuthi ucela ungikwazi mina. Ntwana ngiyaku-understand. Angeke vele ngeke ngi-understand nyalo ufuna kubulala umfethu. Ngi-understand yini ukuthi ufuna kubulala umfethu? Yini into kumele ngi-understand? Mfethu asikhulume. Khumbula mina nawe sisuka kude ntwanami. Angifuni ukukhuluma nawe mina. Ngifuni ukukhuluma nawe mina. Mfethu. Mfethu. Ungangicazeli. Awukateli ukuthi ucela ungikwazi. Awukateli. Mfethu.
Sengimfoyini. Bethu ngeke understand man. Kube ngishonile mina ke, kube ngishonile, kube ngifile mina. Bethu ngeke understand man. Unga-understand. Suka kude mina. Say boss, boy. Suka kude mina na. Ngithini mina into ubone ngithola ishayo lapha. Understand bracket lakho. Awazi ithune intwana yakhe. Ngiya-understand bracket, ngeke uyi-understand indlela ngiyi-understanda ngayo mina. Mntwana, mina nawe suka kude. Suka kude intwana yakhe. Siyahamba la. Khumbula bese ngiyaqona sonke. Mntwana. Mntwana. Angifuni action. Angifuni nje lo mhlanganisa nawo. Baf. Baf ngayini le? Eshibafu. Ngayini le nto baf? Eshimnaka. Emnaka la nje ufuna ngibulala mnaka. Eshimnaka la nje ufuna ngibulala mnaka mfethu. Chali bafa. Yabo mnaka manje mnaka. Ya. Sosocha mnaka nyalo mnaka. Bafiyatentile ngizanzi lena ngimane ngiyende nje. Yabo mnakethu. Ungisithile mnakethu yebo mnakethu. Hayi. Yabo sosocha nyalo mnakethu yebo. Uyaphakamisa ngawo ntantana mfethu. Yebo into lesifakele yona. Buka into sidalele yona nje. Mama! Uya! Ubuyile sesi. Kwenzakalani? Yintani? Alright? Kwenza njani? Mangijonile mama. Hawu mntanami. Kwenzakani? Mangijonile. Ubani? Nesasitolo simbeke phansi. Ngiyakuzama wena buya ngikubambe mani bokulimele njani? Hawu. Buya ngizama ukubamba. Nesasitolo. Yini ngabe wena? Akulimate kancane ke wena. Yini sesikwenza njani ntombazane yamama? Ngibani? No. Hawu mntanami. Lebatsikishe mene. Hawu mntanami indaba ezibhlungu kangaka lezi. Hawu mntanami, kwenzakalani nini? Amalanga ladlulile. Hayi man. Bhuti wakho bayakuphi yena? Bakuwena. Unganzile mama. Ulandwe nguye. Ngeke phela hlale la ndini lona. Ungakabuyi intombazane yamama. Sizokuya eklinikhi yava sesi. Ya, siyohlola ukuthi abakunithisanga yini ntombi yava. Okay. Lokho nje longakusho kuphela oledi. Lokho kuphela longakusho nje. Yini okunye okulindelile mfanami? Oledi. Lokho kuphela longakusho nje. Yini okunye phela khuluma. Limele la. Asikimela ubona ngilanza nomfana wakho la. Utawuphola ngiyabonga sesubuyile ekhaya. Ngilanza umfana wakho. Yebo baba wenza kahle ngisasi wakho. Vele bongeke uphile la ndini ungekho wena. Na Oledi awunqanyo wena. Hawu. Hlezi usho njalo kanti futhi uyaza nithi. Oledi ngakwendani kani wena? Nami lento ofuna ukutshela yona. Oledi yini ngakwenda yona kani? Awuva mos wena awungihloniphi. Oledi unginyanya kangaka wena nenfotha yakho ngakwendani? Ngakwendani unginyanya kangaka wena nendoda yakho? Sayifakalani ngoba yafa phela. Ifunani la? Lentsha. Uthi yenja kubaba wakho. Layibita ngenfotha yakho wena. Ha? Hlolo wami yini lo? Oledi wena yafana nalomgodo inonfotha yakho wena. Wenzeni khuluma phakasola kungithuka uzaphinda kukhiphe ngegede mina wena. Noma ungangikhipha ngegede vela unamsebenzi walutho empilweni yami wena. Nginendaba nawe mina. Oledi. Wahluleka kuhlala nami phansi sikhulume. Lentsha loyibita ngenfotha. Oledi nyukubetha lentsha loyibita ngenhlolo. Engidlangula Oledi. Namuhla nje ngingumbulali. Yena yakhe. Yini umbulali? Ufuna kwande ngisho. Khuluma. Lentsha yakho. Bese ngikathele ngini. Ngihlukumeza ngemala. Ayibulala. Wabulala baba wakho wena.
Akuselithayima le ntsha le. Alikho lithayima lelingahle kubetha incosi yalo. Nanini. Noma nje angikholwa ukuthi ungimakela njani wena. Sokho sikufanele wena. Ungakhuluma ngani sonke lesikhathi uyakhuluma manje. Yini bengayikhuluma nawe ungafuni ukungilalela Olet. Yini bengayikhuluma nawe. Ayikho into bengayikhuluma nayo. Yonke le nto bengiyishuna la ndini. Ngenxa le mfotha yakho lelo itsandza kakhulu. Ngiyamthanda vele mara lapho kumele ukhulume manje ukuthi uyakunyukubeza baba wakho. Iyadeserve kufa le ntsha. Washo njalo imfotha yakho. Cala futhi usho ukuthi angihambe la ekhaya lakho. Nangu umntwana wakho. Ngimlethini. Ngiyethemba nto sala ngekufula ngaphandle kwami la kakho. Sala nalo mfana wakho. Mfana wakho. Ngiyele Olet, ngiyele.